Umkhosi wosuku iWorld Aids KwaZulu Natal ubanjelwe eGugu Dlamini Park eThekwini. Isifundazwe sinesibalo esiphezulu sabantu abahaqwe yigciwane lengculazi negciwane laso, isifo sofuba kanye nalezo ezitholakala ngocansi. Isifunda saseThekwini sona sinesibalo esiphezulu sabantu abahaqwe yigciwane lengculazi. Ukuzwake kabanzi ngalokhu sixhumana nentatheli yeindaba ze-SABC eThekwini uMlondi Hadebe ohambisana nomthwebuli wezithombe uNathi Mzimela. Mlondi, sikwamukele eindabeni zasemini, sitshele ngokuqhubeka lapho khona manje. Asibingelele noxolo, sibingelele umlaleli ekhaya. SiseGugu Dlamini Park lapha eThekwini, kanti usuku lwanamhlanje KwaZulu Natal uPremier uqale laphayana kwamuhle emuseum lapho kunombukiso khona okakhulukazi ngomlando oyishoshovu ebekade zilwela abantu ikakhulukazi ezaphila negciwane lengculazi. Uzokhumbula ukuthi uGugu Dlamini wabulawa ngo-1998 kuDisemba, lapho kuthiwa wabulawa khona abantu abebengahambisani nokuthi aphumele obala atshena abantu ukuthi yena uphila nalesifo segciwane. Nokuyimanje uPremier uyakhuluma ngaphakathi ugcizelela lokho ukuthi kusekhona abantu abangekafuni ukuthi abantu bakhulume baveze ukuthi igciwane lengculazi likhona futhi umuntu uyakwazi ukuthi aphile nalo. Kanti eduze kwami khona lapho umama uZonke Ndlovu, nayo ishoshovu segciwane leli lengculazi noma NGO lapha eThekwini. Mama uZonke, uma ngasusichaze kafushane nje ukuthi uwazenini ukuthi unegciwane lengculazi nokuthi uphile kanjani kuze kube manje? Ngiyabingelela. I tested positive. It was the year 2000 in October, and in 2002 ngangena ohlelweni kwakwama trials la kwakutestwa khona ama ARVs, and then I was fortunate enough ukuthi ngene, and then I started my journey yama ARVs, and since then ngisawadla namanje. It has not been an easy journey. It has been hard. In 2010, I stopped taking my ARVs because I was tired, I was depressed, I had a depression, and I had to fight through that. And I went back on into treatment in 2014. In 2019, I found out I had high blood pressure, and also in 2021, I tested positive for COVID. So it has not been an easy journey, but I'm glad to say I'm still on treatment and my viral load is undetectable, it's suppressed, and that is the reason and the good thing is survive even COVID. And in this year I also vaccinated in July. Luckily, ukuthi ngikwazi ukuthi ngisurvive ne-COVID through i-vaccination engiyenzile ngoJuly. So nje I'm just fortunate enough ukuthi ngibe la namhlanje and celebrate this day today, 21 years later after I tested positive. No, sibonge kakhulu mama. Bekumama lapha uZonke Ndlovu echaza kafushane nje ukuthi usekwaze ukuthi aphile isikhathi eside kusukela laphana ngo-2000 kuze kube manje uphila naso isifo lesi esayo iHIV, kanti usekwaze ukuthi futhi aphile nesifo iCovid-19 wakwazi ukuthi asinde kuyona. Nonxusayo abantu kakhulukazi ukuthi abahambe bayothatha ama-vaccine, abathathe imishanguzo yabo ukuze bakwazi ukuthi baphile isikhathi eside. Asibisele intambo kwena noSixolo estudio. Sibonge kuMlondi Hadebe ubesibikela eseThekwini.